South Africa sanibingelela bafethu. Namhlanje kumhla ka-20 kuMeyi 2026 sinibekela ke nje sisendleleni ohambeni ke olubheke ngapha endaweni yaseMtuba. Lapho siya khona nje ekseni singapha nje eMthunzi njengamanje kodwa ke siyadlula njengoba ngisho siya eMtuba. Sihamba ke ngodaba bafethu ke oluthusayo nolungakholakali kodwa likhona ngenza kwethu ke ngaphansi kwenhlangano Ithuleleni kwingosi ethi ke abantu bayagula. Siyacela ke nawe ukuthi usubscribe ungene kulelo page lelo lapha ku YouTube lithi ke abantu bayagula. Siyazi ukuthi abantu baze uthi khona uThuleleni TV but sicela ukuthi niye ngale niyo subscribe khona ke ipage lethu ke. Udaba esihamba ngalo bafethu udaba olubhlungu luka dadewethu ona 31 years iminyaka. Kodwa sikhuluma nje usesesimeni sokuthi usephila njengomuntu ongazi ukuthi ubheke ko 95 years iminyaka njengamanje. Nesimo somzimba wonke indlela aseguge ngayo okusolakala ukuthi kwaba khona umuntu wangaphandle athandana naye okusolakala ngazuthi ke uyena ngathi bathi ke wamenza lokho amenza khona ke ngokuthakatha ke indlela athakathwa ngayo ngoba ngathi kwaba nomuntu ajola naye wangaphandle emva kwalokho lo muntu wanyamalala usisi ke waqala ke lempilo ukuthi kushintsha umzimba wakhe ke uthathe isimo sokuba umuntu osemdala wesimame osebheka impela empeshenini indlela abukeka njengamanje ungaphezulu ngisho kamama wakhe omzalayo. Umama wakhe ungazi ukuthi uyena omusha mhlawumbe bayalamana uma babheka kanti cha ingane le ineminyaka nje u31 isimo sogula abhekene naso ke isona bacela ukuthi ke sisuke ngapha eThekwini sibheke khona le sizombona sibone ukuthi ke yini mhlambe ke iSouth Africa engakwazi ukuthi imenzele khona kulesi simo abhekene naso ke. Ngane zakwethu ke ngiyabonga njengamanje siyacela ukuthi nize nisijoyine sihambe siyobona lesi simo sikadadewethu oseMtuba. South Africa sabingelela kuphi nakuphi khona ngendawo nibingela uThuleleni ke igama lenhlangano esivela kuyo ke iThuleleni organization ke sinibela ngaphansi kwengosi ke ehloko sithi ke abantu bayagula ke okuyingosi ke ebhekene ke nezicelo zalabantu ke abasuke belethe isicelo kuthina ngosizo lwezempilo ke ngezifo ezahlukahlukene esuke zibaphethe ke. Siyacela ke nawe lapha ekhaya uma mhlambe kuyingosi ongakayazi uhamba uyibheke lapha na ku YouTube channel ethi ke abantu bayagula ke usubscribe ke ulinde nje khona ila khona sizobe onke amakhesi from now on kuyale phambili abantu abagula esobe siwafaka khona because siyazi abantu abaningi bazokuthi khona iThuleleni TV iseceleni yona but ke le eyingosi ethi abantu bayagula ibhekene nje specifically nje ngqo nabantu ke abagulayo. Namhlanje ke ngenza kwethu ke singapha eMtuba kumhla ka-20 kuMeyi 2026 ke singapha eMtuba sibiziwe la bafowethu South Africa sibiziwe la muzwakithi ngesimo ke esithusayo nesingajwayelekile nesingakholakali sadadewethu ke okhona lapha ekhaya neminyaka emincane ke eyama31 but ke isimo asephila kuso icondition yakhe usefana nomuntu ke oseneminyaka mhlambe engama80 kuyale phambili. Udadewethu ke ukhona uyena lo sesenta ke bese kuba ke umama omzalayo ngale esandleni sami sakunxele ngale phesheya. Sizela ekhaya ke ukuthi kuzozwa ukuthi ke bakhala ngani kwenzakalani usisuza abe kule condition ekuyona. Sizoqala nje qhamuka simukele ke uma wakhe sizwe ke ukuthi ke umama kwenzakalani. Sawubona mama. Yebo. Siyaphila njani ma? Siyaphila njani? Siyaphila umama ubani? Umama uManhleko. Manhleko? Yebo. Kephi? Ekhaya kusendaweni esisuke eMdletseni. La sikhona sikephi la ma? La ngisekhula evillage. Sekhula village? Edukuduku. Edukuduku? Yebo. Yebo. Udadewethu ubani? Igama nguSinenhlahla Khoza. Oh, uNanhla Khoza. Sinenhlahla Khoza. Yebo, uneminyaka emingaki sisi? Ina 31. 31 years. Yebo. Okay. Mama undodakazi wakho? Undodakazi wami ukugcina. Yebo, kwenzakalani ma? Inkinga kulo mntwana angazi impela lo mntwana uqale kwangathi kukhona okumvela ebusweni kwaba sakuthatha njengehlungu kodwa hayi sabona kungasisona isihlungu
Uthe suke wayingenelwa ukuphalaza okwakungapheli ngicabanga kusanda kuphela kuqeda unyaka ayilokhu ephalaza kungahlali lutho esiswini mayedla kungahlali lutho esiswini mayedla njalo nje kungahlali lutho esiswini kwaba kumngena kugula umngena ngakhona kwangena izifo zonke uney'nhlungu manje akakwazi nakwenzani zobe seze wanqubeka nokuhamba nje. Isimo somzimba sishintshwa yini ma? Waseshintsha-ke nje angimazi wayishintshela nje njengoba nje senjena vele wayishintshe nje wayibona nayo usishintshile sabe sethuka waze wabona la ingane yakhe impela incane ukuthi umama yamesaba ukuthi nangu umama eshintsha kodwa manje isimjwayele. Odokotela bathini ma? Udokotela Chaza. kade ngicine kuya esibhedlela. Udokotela wathi ama-jeans wathi kodwa ngeke kusalapheke ngoba ama-jeans adameja yonke into esemzimbeni. So iwona nabo ngeke beze bekhona ukungisiza ngalutho ngoba lezi zinto abazazi bavame ukuzazela le emazweni angaphandle. Ubona izinto ey'kanje ayikho into abangangisiza ngayo kodwa into edameja isikhumba nezinye izinto njengoba izinto zami zonke edamejekile inhliziyo ivuvukele yiwo ama-jeans. Okay. Bengisakumama kodwa kulungile ngicela sasesingene kona dadewethu-ke sithole ingqikithi yonke ukuthi-ke lokhu kugula kuqhamukaphi nokuthi-ke ukhulele lapha ekhaya vele wahlala la ukugula kukuthole lapha ekhaya. Ukukhula angikhulelanga la ekhaya ngifike la sengikhulile Yebo. kodwa ukugula futhi kungithole sengila ekhaya. Masihamba lapha abamanga babonayo bathi ilumbo cause baningi abantu sesibahambile kodwa futhi nakhona basisize. Abanye bathi ngathwetshulwa abanye bathi ngathweswa isilwane. Omunye uthi cause nginane isigaxa siqhoboshile nje la engazi ukuthi sani. Omunye wathi ilumbo ngakuthola kumuntu engangikade ngithandana naye. Shuthi wayekade ecushiwe waqamba amanga ukuthi akanayo umuntu kanti unayo umuntu. Angazi noma wayeqinisile ngempela yini kodwa nje zona zinto ebavame ukuzisho lezo-ke. Ilumbo, umeqo, ukuthwetshulwa. Okay. Udadewenu nangu lo oganele obesithinda. Sisihle. Yes ngoba lokho esenda ama-voice note sichazela ngodaba lakhe ecelela usizo. Siya kule othi uyivezwa abantu-ke laba kuthiwa abanamanga ababonayo singakuboni thina abanye babo yabo. Njengoba nawe usho uthi bathi ukhona nomuntu obonayo ebudlaneni sisa? Akekho kwamanje ngaphandle kwalo engagcina ngayo kuthiwa ngakuthatha kuyena. Ngisho wena impela uyagcina ngayo? Inkinga ukuthi angimazi. Waphi nihlangana kanjani manje? Sahlala esebenza nami ngisebenza. Nisebenzela kephi? Bengisebenza la eSenlusha. Kwakungowakephi yena lo muntu? Wathi umsuthu ngowaseLimpopo kodwa unomuzi eStenga. Okay. So wathi akathandana namuntu ngoba vele nami ngangisingile ngaleso sikhathi ngifuna ukumove on. So ngamove on-ke naye ngazi ukuthi akathandani namuntu kodwa wayeshilo ukuthi uney'ngane ey'mbili uma wey'ngane sebahlukana naye. Yebo. Yebo. So-ke sambatha-ke lelo suku olulodwa lolo ngagula angazi kwenzakalani nami kodwa mangiya laba bamanga bathi umuntu engathandana naye cause yena umuntu engagcina ngithandana naye uyena kuphela engimaziyo. And mabesho bathi lento engayithatha kulo muntu lo umuthi ababemlokhu nje ngawo akusiwona umuthi wala. Umuthi abawulanda emazweni. So nami ngangingazi ngangithi ngimuva on ngiqala relationship nomuntu ngoba naye ethi ufuna ukuqala phansi impilo kodwa ngangingazi ukuthi yena ungiqambela amanga.
kanti ukhona athandana naye shuthi umuntu wakhe wayemcuphile. Ngeke ngize ngazi noma iqiniso ngempela noma kanjani cause lokho-ke ukuthi ukugula ilumbo leli enginalo akuthatha kumuntu wesilisa. Kodwa-ke kungena kwami kugula-ke ngaze ngaba nje. Angikhoni ukusizakala kubantu besizulu bahambile inqwaba. Abanye bathi ngangena umuntu omdala, isithunywa somuntu omdala osekhulile. Abanye bathi moya nakho ukuthwetshulwa lokhu. Bayakubani ukuthi ngathiwe sisilwane kodwa futhi akekho khonayo ukungisiza. Uneminyaka mingaki manje? Ngina-31 ngazalwa mhla ka-3 July 95. Okay. Ngicela sibuyele kuyena la, ufuna ukugxila kuyona le yalo muntu lo. Engcine nithandana naye. Unambatha kanye naye, waqhubeka wambona yena emsebenzini ukuthi nakho nginenkinga la ngiyagula. Cause ngangazi ukuthi kwenzakalani. So ngabe sengiyeka mina emsebenzini. Cause bese singasa-communicate. Angazi kwenzakalani cause sambatha nje wawumuntu yabo lento yokuzibana ukuthi wathula nami ngathula. Kwathi ngelinye ilanga ngena ku-WhatsApp ngambona epostile nomuntu wakhe. So ngangafuna ukukhuluma. Nami ngavitane ngayithulela cause ngabona ukuthi shuthi vele wayengiqambela amanga ethi akanayo umuntu. Okumboneni ngokwenyama mhlambe ubusakwazi ukumbona emsebenzini before yeka? Bengasamboni. Wamgcina nini? Amgcina ngawo-2022 ngiqala ukugula. Angiphindanga ngambona. Ukuthi ngifuna ukuthi kungaconfuseki because udadewenu uthe wambatha naye emva kwalokho ngakusasa anisamtholi. Hayi ngikhuluma naye kodwa nje kwaba khona lento yokuthi abona kwesinye isikhathi ukuthi wayezengento wayekade ezengayo futhi wayengangithandi-ke yena. Wayefuna khona ukumbatha kodwa nje after that sesimbathile akubanga khona nje lokho ukuqhubeka ukuthi bekhombisa ukuthi uyangithanda. Wabe sengiziba engasafoni mangimfonela engafoni emakuthi uhambile waya emzini wakhe lo Sesteng. Mangimfonela ngingamtholi ebe nama-excuse. Udabuka eLesotho koLimpopo? Yebo athi ungowaseLimpopo kodwa unomuzi la Stenga kodwa-ke ngangakaze ngiye ngoba ngangikade ngisaba uma so sasiya la ahlala khona la emsebenzini ngoba wayenendlu ngaphakathi emsebenzini ngaleso sikhathi. Namthola? Angizwanga. Anikaze niphindeke nikwazi ukuthi nimthole? Asiphindanga ngasa-communicate ngoba nami ngabe sengilahlekelwa ifoni. Ngangikade ngisebenzisa ngaleso sikhathi leso. Angiphindanga ngazi ngayo ukuthi uphi kanjani. Asiphindanga nje sa-communicate. Okay. South Africa sisenyangeni ye-Africa Month okuyinyanga-ke yase-Afrika la khona-ke kubongazwa-ke izwekazi lase-Afrika-ke. So-ke kuningi-ke kade kwenzeka kwemigubho-ke eyenziwayo-ke kuhlelwa nawo uhulumeni ngokwamazwe abo ngokuhlukana ukuthi kugujwe-ke i-Afrika. Thina-ke njengenhlangano iThuleni sike sahlela ukuthi-ke asike sibe neprogram esoba ngomhla ka-27 kule nyanga la khona sizoveza-ke abantu abagulayo ngezifo ezahlukahlukene ngoba kuye kuvele lokho ukukhuluma ukuthi-ke uma siposta umuntu uzobe sethi naye ilumbo leli la ngaphandle oxa ukuthi-ke uma kuyilumbo la ngaphandle sililapha kanjani. Yes, South Africa-ke ivuleleke kakhulu imingcele yethu bangena abantu bangaphandle kungena abantu abarayithi nabagangile nabakhohlakele. So-ke kuningi ngempela okuvelayo kuyizifo manje ezinye singaziqondi esizibona manje njengoba nosisi nje ekhomba ngapha ukuthi umuntu ethandana naye wangala. Yikho-ke sithe-ake sibe nalolu hlelo la khona sizodiscussa khona ukuthi-ke ezi-Afrika mhlawumbe kuphi okungenzakala mhlawumbe ukuthi sikwazi ukuthi-ke litholakale ukwelapheka ngokwehlukana kwamazwe ase-Afrika uma ngabe kuwukuthi ukugula okukhonjwayo yilokhu okwenziwa ngabantu ngokwamakhambi ngoba amakhambi awafani nokuganga kwabantu akufani. Siphinde-ke futhi sibe neversion le yokuthi odokotela abashilo bathi ama-genes akhe
usisi ukuthi iwona akasefelile therefore akusekho kusangenzeka. Yikho bengithi nje angeke ngimbuze kakhulu ngale esisuka kuyona ngoba iyona ebilokhu ilethwa kumina as ngama-voice note ukuthi-ke imbangela yokugula kwakho usisi yasuka kephi, but nawe nawe uyaconfirm ukuthi-ke ukhona ngempela indeed umuntu ayayimbathe naye-ke abantu akade bebahamba ababonayo bebekhomba khona ukuthi-ke umuntu owaganga ngaye noma owayegangiwe yena wesembatha naye wesethula kutholayo esingaziyo ukuthi ikhona kuphi kokuyikhona khona ngempela. But-ke okwethu la sizocela-ke usizo ukuthi usisi uma kukhona okusangenzeka siyacela ukuthi kuvele mhlampe kuzanywe imizamo, kuzanywe kuhlulekiwe. Dadewethu ngicela ukubuyela kuwena. So wena usafisa ukuthi atholakale lo muntu lo owambathe naye ukuze mhlambe nakhona ukwazi nani ukuthi niyibuzele ukuthi ngabe ngempela mhlambe ukugula kwaqhamuka naye noma mhlambe sizoma ngodokotela? Bengifisa nakho ukwazi kodwa bekwisifiso sami mangathola ukulapheka ngoba kuyafana ubhuti ngisho singamthola ngeke asazi angisize ngalutho vele, kodwa naye uyafuneka ukuze sazi ukuthi uyazi yini ngalento le, mhlambe akazi, mhlambe uyazi wathula ngayiboma, akekho umuntu owaziyo. Yeah, okay. South Africa ayikho-ke indlela esizokwenza ngayo because-ke njengoba usisesho ukuthi-ke akasamtholi ocingweni, akasaziwa nala emsebenzini sakhe akasekho siza ngithi. Angimazi noma usasebenza noma asasebenzi yini. We only ukuthi-ke singamenshina mhlampe-ke igama lakhe ukuze mhlampe naye akwazi ukuthi ma bekhona abamaziyo noma yena mhlampe ekubona lokhu akwazi ukuthi avele mhlampe-ke axhumane nawe sisi ukuze mhlampe kwazi ukuthi naye uma kuwukuthi ngempela uhamba nokugula mhlambe yena ogangayo or else mhlambe uyahamba akazazi ukuthi mhlambe usetshenziwe akwazi ukuthi phela angaqhubeki mhlambe naye kanti ufakela abantu abanye futhi ukugula ngelinganisa. Angisho ukuthi ufakela abantu yena ufaka abantu ukugula but azazi ngoba inkinga eba khona ukuthi mase setshenziwe kanti abantu abagangayo usuke ungazazi wena but ungaqhubeka kwambatha nabantu kanti usahamba nje uspreada ukufa uma kuthi wena yebo. So-ke sizophoqa ukuthi sigcine mhlambe simusho-ke igama ukuze nezihlobo zakhe nabangani bakhe babebona mhlambe bakwazi ukuthi bamthinte. Ubani igama sisi? Igama ukomothi ukuthi isibongo isasingihlula ukusibize kodwa nje igama yekomothi ngazi Matati ibongo nje kanjalo. Wayesebenza kephi? Esenlusha. Esenlusha kephi kabani? Sengikhohlwe igama lekhampani kodwa nje ngingakhomba mangase kuthiwa ngikhombe la wayekade ehlala khona nala wayekade esebenza khona. Uphinde abe nomuzi kephi? Wathi unomuzi eStenga eKakubi seLimpopo. uKhomotso? Yebo. Mfethu-ke Khomotso-ke angikwazi ukukhuluma ulimi lwakini yabo but-ke uma ukuthi isiZulu uyasizwa ngoba vele phela uyasiza isiZulu nakho wakwazi ukuthi uzibike entombini ekhuluma isiZulu na mhlambe ngicabanga ukuthi wawuyazi language ayikhulumayo wakhuluma ngesiZulu. Wayekhuluma ngesiZulu wayewumSuthu. Yebo-ke uvele-ke mfethu uvele mangabe ukuthi-ke uyafika lo DVD yokuwena ukuthi mhlambe nangu usisi-ke esizombona okule condition but-ke nawe igama lakho liyathinteka mhlambe kungenzeka ukuthi uvele-ke ukwazi ukuthi umbone. So dadewethu odokotela sebeshilo bathi akukho abangakusiza ngakho. Basho njalo udokotela bathi akukho angisiza ngakho because ama-genes ami asidamage kakhulu yonke into emzimbeni, yonke into isidamagekile vele ukugula kwami because yakho yiwo vele ama-genes, so naye akekho akangangisiza ngakho. Wakuphi lo dokotela? Sibesibhedlela? La kwaHlabisa. Ahlabisa? Yebo, so base bengenzela incwadi ukuthi kumele because bathola ukuthi nanenhliziyo yami ivukele. So base bengenzela incwadi ukuthi kumele ngiphinde ngihambe ngiyokwenza i-check-up kodwa into yangonyaka ozayo eNgwelezane mhla ka-27. Okay. Sizocela nje kwabezempilo siqale nje sikhuleke kuyena-ke u-MEC of Health ngiqale ku-Minister phezulu ubaba Motsoaledi size-ke no-MEC-ke wesifundazwe sakithi la umama-ke noMagugu naku-HOD-ke wawo umnyango-ke umama uMsimango ukuthi if mhlambe le case ifinyelela kubona ngokwezempilo ingabe mhlambe ama-options onke ababe bengakwazi mhlambe ukuthi-ke bawabheke ngabe mhlambe sizoma yini nge-option kadokotela oyedwa
bingeke mhlampe i-option ibe khona ukuthi udadewethu mhlampe ngokucabanga kwami ezothweleni ukuthi-ke akadluliswe mhlampe asiwe esibhedlela esikhulu ngapha koNkosi Chief Albert la khona-ke ingxube evange yodokotela abawochwepheshe bake nabo bayoyibheka le condition yakho ngoba siyafisa nathi ezisizwe ngoba ilokho esikwenza kakhulu ekuthuleni ukuthi-ke abantu noma bevela ngezifo ezahlukahlukene okwethu kusuke ukuthi-ke sizolela umuntu simcela usizo siphinde futhi sizoqwashisa nokufundisa-ke isizwe ngesifo esesisibonile nokuqwashisa ukuthi-ke abantu abavela kuthina singabacwasi singabasabi futhi sikwazi ukuthi sibanike i-support ngoba ukugula okusuke kukhona ukugula-ke kufana nemvula imvula mayinetha nophethe i-umbrella kuyenzeka athinteke ngeke sikwazi ukuthi makuqhubeka kuyobe sekukubani kusasa sikwazi ukuthi nakho ukugula osekukhona mhlambe nabangasilela mhlambe ukuthi-ke uma kuwukuthi i-condition abathi ngempela udokotela abayazi le eSouth Africa bake bayibona emazweni angaphandle kungaba sekuba yithuba ukuthi nawo umnyango wonke wezempilo eSouth Africa ukwazi ukuthi usisi-ke wenze ucwaningo ngayo ukuze-ke uzobe uswazi ukuthi kunesifo esikanje nathi sesikhona ngapha eSouth Africa ngoba kuthina sikhona isifo ebesikhona esisazisa ukuthi ingane uma ikhula bese iba nesimo somuntu omdala. Ngizolikhumbula igama lakho ibizwa ngokuthiwa yini but-ke akusona lesi ngoba-ke usisi usekhulile mdala yabo akuyena ukuthi mncane usakhula usebheke leso simo sokuthi uyaguga but usemdala una-31 years usevele wamelwa isimo sokuthi-ke abe ugogo emzimbeni mangabe umbheka uma ungababheka nje noma wakhe ungazi ukuthi mhlampe-ke udade wabo noma mhlampe udade bomncane lo ngala kanti cha umama uzala indodakazi manje sengathi indodakazi uyena omama ozala nanguma wakhe ngale yabo yilokho esicelayo mhlampe eminyangweni ukuthi-ke mhlampe sethi isicelo-ke noma-ke singebani mhlampe siyokwenzeka sifike kubona bayikhonside i-case kadadewethu ukuthi mhlampe bangamthatha bamlethe ngoba siyakholwa phela zikhona izibhedlela ezinkulu eSouth Africa. Ngibaya lesi Nkosi Albert ngoba isona phela esinaso la kwi-province esiwu-number 1 ukuthi-ke ngempela konke kuye kuphoswe kusona ngoba isona esithenjiwe. But-ke zikhona-ke ezinye iy'nkulu-ke nakogula abashoyo ukuthi-ke nakhona-ke lapho suke sekudidi-ke lonke lowo dokotela ngempela ukuthi uma ngabe uphume khona usuke kwaziwa ukuthi udlule ezandleni zochwepheshe bonke. Ngingacela dadewethu nawe ukuthi nje nansi eSouth Africa ilalele yonke nabantu-ke abalandela inhlangano Ithuleni ngoba bakhona ngobuningi babo laphana. Ngiyacela nje uzicele usizo dadewethu. Igama njengoba ngishilo uSinenhlahla Mabakhoza. Ngithanda ukubonga iprogramu kaThuleni ukuthi befike beze la. Ngaqala ukugula ngo-2022 angena nje ukugula okungaqondakali njengoba senginjena nginey'nhlungu angilali nokuhamba angisakwazi. Bengicela ongakhona ukungisiza noma uba ningisize kulesi simo engibhekene naso. Mhlawumbe kuthiwa besintu bakhona bakwazi ukulapha ngicela bengisize uma ukuthi udinga i-medication odokotela bengicela ukuthi ningilaphe. Nokho-ke nanesimo phela siyabheda kodwa nje ngicela ningifake nesandla ningilekelele ningisize lokhu ukugula okungiphethe. Ngingabonga kakhulu uma ngase nifake isandla ngikwazi nami ukusinda ngibuyele esimeni sami ngikwazi ukuqhubeka nempilo ngoba nasi isimo sinzima. Nginanomntwana omncane angikwazi ukumnakekela ngiyafisa ukumnakekela nginomuntu uma usekhulile naye udinga nafuze ngabe yimi engimnakekelayo kodwa uyena manje ewonaka mina. Ngiyacela sizwe sase-South Africa ukuthi ningisize kulokhu kugula engibhekene nakho noma ubani onozwelo angisize Nkosi yami ngikwazi ukusizakala. Ngiyabonga ithuba. Yebo. South Africa njengoba-ke sifike lapha ekhaya-ke i-condition kadadewethu ayikho yinhle usewumuntu ohlale elele nje endlini ngaphakathi namanje befuneka singene simshuthile ngaphakathi sacela ukuthi no sicela ukuthi sizame usize naye ngaphandle but ukuze kwasebenza wona-ke i-team yami nomakhelwane-ke yakathweni ukuthi bakwazi ukuthi bamqukule bamlethela ngaphandle njengoba nje nibona ugogo ngale hleli ngale celeni ngempela akasenamandla ukuthi amqukule usewumuntu nje ohlala nje esembhedeni. Engingafisa ukuthi-ke uNkulunkulu-ke uma engasipha amandla noma sivezeleke umSamariya olungileyo mhlawumbe ongakwazi ukuthi-ke alekele noma mhlawumbe nange-wheelchair i-wheelchair unayo dadewethu ayikho mama alekele nange-wheelchair-ke mhlawumbe ukuthi-ke udadewethu-ke akwazi ukuphumela ngisho emnyango athule nanti ilanga because nelanga emzimbeni libalulekile. Wagcina ukuze emnyango sisa
angiphumi aphumi Yebo. ngiphuma ngoba uma ukuthi kunento kumele kuyenziwe uqashe Kuyahanjwa. ngingene emotweni siya siyakhona phela. Uyathanda ukuthi nawe uphume ushawe umoya emnyango. Yebo ngiyayithanda ngisho Uma ngabe ufisa ukuyikhulula kwenzeka kanjani? sebenzisa ipampasi Uthwala ugogo. ubumama kongiklinayo uma ukuthi bangilethe eklinikhi. Wona amaphampasi enele gogo niwathenga ngani niwathola kanjani? Asanda kusilethela eklinikhi nakhona amaningi Yebo. mhlawumbe phakathi kuba u-10. Uma kuphelile-ke ngiyayithulethela into engisuke ngiyigqokile. Mama-ke angiklini athathe ehambe eyowasha ngiphinde futhi ngigqoke okunye uma kanjalo. Usazi bani amaphampasi? Usize angazi mina kodwa nje makhulu wona ngoba ngicela la ngasebhedlela ngo-oversize. Ayakwazi ukuthola la ngaphandle uma ethengeka. Naye bayatholakala-ke ey'tolo ngiyohlala ngatholakala. Izinto ey'tholakala ngoba ngazi ngize ngiwathenga bengiqala bese ngiwathole kabili eklinikhi. Okay. Uma uthi usawathole kabili okusho ukuthi ukugula kuqale nini? 2021, 2022. 2022. But ubusakwazi ukuthi uye endlini encane uyikhulule ukuhambeka. Ngikwazi. Oh, yimanje sekuqala ukuthi kube nzima ngasakwazi ukuthi ukhulule. Nzima yebo ngiqale ngonyaka odlule. Angabe ngisakhona ukuhamba nhlobo cause iy'nhlungu bengibhedane ngezansi singibanje izinhlungu engingazazi. Like kwesinye isikhathi zima zingibambile iy'nhlungu mase y'phelile ngingasizwi isingezansi sami kube like engathi ngi-paralyze. Wagcina sekufaseka imisipha-ke lena bengilule kufanele. Mangisukuma la kube buhlungu sasukumeki singahluleka nokusukuma. Angisakhona ukulala iy'nhlungu zingiqoqoda ubusuku bonke. Isikhathi asizwa philisi nje kunzima. Ngizwile laphana udadewenu eveza lapha kwi-voice note ukuthi usuwumuntu ophila ngamaphilisi ey'nhlungu. Sekuhlele kuthengwa-ke oshilo ngegama ukuthi wona suwaphuza futhi kusekuseni futhi usuwaqedile. Cause iy'nhlungu ziyangibulala nje strong. Kwesinye isikhathi uma ukuthi zingibambe kakhulu kungizwakali mhlampe kudambe. Kwesinye isikhathi ungaphuze kuphela kuyadiphenda ukuthi iy'nhlungu ey'kanjani. Bese kuba khona enye into engiphumayo engathi isihlungu kubuhlungu nakho kungiphuma umzimba wonke lokho kungenze ngimapatipati kanje kungishiya amabala kube buhlungu nakhona ngingakhona ukulala. Kuphuma noma ikuphi ngisho nasekhanda enyaweni yonke indawo ukhola ngaphumi khona. Kwesinye isikhathi kuphuma nje ngey'ndlela ey'ningi. Mabesho-ke okunye ngathi ihlungu okunye like engathi ngingashwe yinto. Okunye kuphume kuwugqinsi kuphuma nje ngendlela ey'hlukene kube buhlungu kulume ngingakhona ukulala ebusuku. Umama angithobe angibekele amanzi afake usawoti ukuze kuthi ukudamba phela kancane ngikwazi ukuthola ubuthongo. Ma-ke futhi kwaqala phansi futhi kuyasuka lokho ngivuke ngihwayibhe ngikhala umama angibekele amanzi angithobe. Wona mdlalo nje odlalwayo loyo. Bese kuba-ke nje ilamathi engawazi ukuthi awani engathi ngahlezi ngiphimisa njalo. Ngiphimisa njalo ngiphimisa kuze kulamule khona ukulala. Nakhona kuyafana noma ngilela ngemvu isicamelo simanzi inte. Ngoba yayiphumela ngiwazi nje awuthi nje into engayiqonda kusona nje amathi anormal angazi kwenzekani. Ubani onethemba onefaith le kuba prophet? Uwena noma mhlawumbe abantu abathi iya kuba prophet? Nganginethemba ngoba ngibona ukuthi nabanye abantu uyakhona ukubasiza. Nanokuthi ngangifisa ukuthola kahle umnyombo kahle kuwona ukuthi kahle kwenzakalani kumina. Sengibahambile laba abamanga bathi nakhona futhi bayahluleka ukungilapha. Cause umama engigcina ukuya kuye ugogo uNdlovu wathi abalanga ngeke beze bekhona ukungisiza cause kwathiwa kwimithi yangaphandle lo muntu owenza lento lokwasetshenziswa umuthi wangaphandle. Abanye bathi umeqo manje angisazi ukuthi khona kuphi bekisiza izinto ey'ningi angazi ukuthi khona kuphi. Bathi
mabethi umeqo bebona hlobo luni lameqo lo labalishoyo yabo ngoba phela manje asho ukuthi uyabona nje babe akuyiwathi bangishaya ngomeqo ngakho nginey'nhlungu kangaka emzimbeni namalunga ami omzimba efadalala wabala nje washo ukuthi njengoba kuye kube buhlungu esifubeni kushise umeqo lo. hey Kwasho khona ukuthi lo mama owayekade naye ebonile ukuthi nginelumbu ngenxa yokuthi angikhoni ukuhamba wathi yena akasenawo amandla okubamba umuntu kumele ngifike nomuntu ozokwenza lo msebenzi loyo ukuze angilaphele leli lumbu leli. Kwasho khona ukuthi akekho-ke umuntu engamthola. mina angeke ngithini dadewethu because phela umuntu uma egula uyadinga usizo ke ngayo yonke indlela ukuze naye azigculise ukuthi-ke uyalithola usizo. Angeke-ke sithi mhlampe-ke ungaye la iya la noma ungaye ngala shona ngapha yabo kuwena nawe ukuthi-ke uzame ngazo zonke iy'ndlela kodwa-ke kule mina engimnje kuyona kakhulu le yodokotela ngithi yabo abathi ama-genes iyona engathi mina ngizocela kulona usizo kakhulu ukuthi-ke bakuthole mhlawumbe odokotela laba-ke inhlanganisela bake bayo-check-a nabo yabo uma kuwukuthi iyo ngempela yini le yama-genes eshiwo udokotela wala uhambe khona ngoba-ke kubona mhlawumbe angasenzela ucwaningo ngingazi-ke noma mhlawumbe-ke kubaprofethi kusangenzeka mhlawumbe ukuthi kurivezeke neskin sakho sibuyele sibe sendaweni ejwayelekile ngoba ngithe uma ngibona isithombe sakho nje ngakubona ukuthi nje usisi omuhle obesamusha nje yabo but-ke compare now usungaphiki ukuthi no yikho nathi sithe nje abantu abaningi bazothi mhlawumbe lento ekuthiwa i-AI isivela ey'khathini zamanje yabo bangafuni ukukholwa because khona phela kuthiwa uThomas lo efaka imini kuJesu uthi ufuna ufaka imini kuJesu bani angazi uThomas noma uPilato yabo abazofuna mhlawumbe ukuyibonela bona yikho sithe nje asize la ukuze-ke izwe lizobona ukuthi into esikhuluma ngayo nansi ikhona iyangempela yabo. No uma kukhona-ke mhlawumbe-ke abadingayo ukuthi-ke bafisa mhlawumbe ukuletha-ke usizo banganithola yaphi dadewethu nayo inamba yocingo engingayishiya noma Ikhona inamba ekhona sisebenzise inkinga ukuthi isividane yafa. ifoni Inamba leyo kodwa ngizoyifaka kwi-sim card yami le enye ukuthi isanda kufa. kufa i-sim card noma kufa ifoni? Kufa ifoni. Okay ngoba phela ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe-ke Kodwa ngingayisho inamba because ifoni yami le enye enkulu ifaka 2. okay Ikhiphi. ubanike ma Ithi 076 1000 995. Yona namba isitholakala kuyona leyo. iphinde ma 076 1000 995. bazothola bani? Bazothola uSinenhlahla Khoza Yebo noma bethole umama okuThembi Nhleko. yebo Ngoba kwesinye isikhathi ngiyaye ngibe nenkinga yokuthi izandla zingasebenzi noma kungakhulumeki mangibambeke kakhulu. Ukuthi bazothola yena umama. yebo Yebo. mama wami ngiyacela nawe mama ucele nalo usizo kubantwana be-South Africa bonke nje ukuthi-ke basiphe usizo abangakwazi ukucela ngalo usizo naba ma ngicela ukukhuluma nabo naba nje ukhuluma lapha ma yehlisa isandla nje ma ukhuluma nje phamsizwe naba lapha. Hayi badaba ngikhathazeke kakhulu ngalo mntwana. Lo mntwana lona ube usizo kumina ngoba bengahlali naye behlala kobhuti bakhe eThekwini engakangena ukugula efunda. Abukude kabi nemfundo manje ngeke ufunda naye ngoba beseyini ukhala ifunda khona. Wafika la ngahlala naye ngihlalanga naye isikhathi esingakani. Fike la kunehlathi elikhulu lapho lisuka la lize lefika ngendlela besebenza ngayo walibulala leli hlathi lelo waliqeda waliphise wahala wakhipha iy'nkuni ney'ngodi zakhona zasebenza hlala kuleni ngahlala kamnandi kwaba kuhle wasebenza kodwa waseyihamba uqala umsebenzi senkusho. Wafike-ke watholwa yilokhu kugula esingazithi wakuthola kanjani njengoba esechazile okuze kube manje njengoba egula nje. Kodwa ngiyafisa ukucela usizo okubangangisiza kule ngisizelele
akuphile naye avuka akwazi ukuhamba nokusebenza amandla sengiyakhathala sengeke ngithi ngiyamvusa ngikuthi okanye ngicishe ngiwe okanye ngigcine sengimdonsa ngesandla esisodwa lesi esinye sengibambelele ngaso phansi angisakwazi ukusukuma naye nengane ngapha esikoleni nange naye kade usenenkinga estrong akasakwazi nokuphuma ayithule yabona nje ngibe senkingeni eyisimangaliso amandla ngisenawo nami nginemlenze la edonsela imisipha kungavumani uma ngihamba nje ngiyokhama lapha nasemnyango lapha ezansi ngihamba sengimile la no-5 lithanyana ngize ngime noma ka-4 phethe o-5 lithanyana mabili kumanje-ke sebengihlula behlula bo-5 litha sengiyeke ngisizwe nokumfanyana wakhe lokuna-8 years kusesikoleni seke kuqeke lezi bhapha izolo nje bengisizwe lo mfana okhona la ekhaya Yebo. engithuthela-ke lezi bhapha kuwe engithuthele sengiyengibacela la ngithi ngicela abanye bafuna imali bayakhokha yona lena ehambayo yona lena engingenela yona lena ngisiza ngalo mntwana nami futhi engiziphilisa ngayo futhi angazi ngihluleka nokuthi ngachaza ngithini ngivuke ebusuku ngizwela amakhaza nginezinto lapha ezandleni ezingiphumayo lezi ngiyatshutshumba makumakhaza manje kuzofanele ukuthi ngiyombamba lona ngiphathe namanzi abandayo angizwani nawo ayangilimaza ngingenisela amakhaza emzimbeni ngibe yinkinga nje ngiyinkinga mina nje ngingedwa nje ngiyinkinga ngendlela esimangaliso kuyinkinga yena kimina ngiyinkinga-ke mina nje ngingazi ukuthi ngizokwenzani Yebo. ngisazi ukuthi ngizokwenza njani ngiyahluleka ukusebenza engeke ngizongifisa ukuthi kube kuthiwa nginemandla ngabe sengiyifunele nomuntu ozongisiza ngithi ngiyabuka nalapha nangahle ngimcele ngimtazi ongisiza ngithola ukuthi la akunabantu nje aba-right abangangisiza engibabonayo engibazile Yebo. abantu abakhonza uphuzi Yebo. No, asithembe mama, nami ngiyakhuleka ne-South Africa, ngiyacela nje ukuthi thoba ebukhosini bakithi la kaMkhwanazi ngikhuleke nje enkosini Ndabezitha ngicele ngikhonzela nje i-wheelchair nokudla kuleli khaya leli. yebo nokudla nje Ngiyakhuleka nje Ndabezitha, ngiyakhuleka ukuthi nginakho-ke sengishawe isikhathi noma ngifika mhlawumbe seThekwini ngizama ukuthi Ndabezitha ngimthinte ocingweni ngiphinde ngikhuleke futhi nakosomabhizinisi nakubantu-ke bala eMtuba ngoba thina-ke sisukela lela sisuka khona eThekwini but sibizelwe usizi elwangapha eMtuba-ke sithe asizeke isekhaya-ke izwe lakithi leli-ke yikho ngithi angikhonze enkosini yakithi kaMkhwanazi nomkhandlu wonke wayo kanye nosomabhizinisi ukuthi-ke ngiyacela nje ukuthi umusa ungathi ungehlela kuleli khaya-ke bathole mhlampe-ke i-wheelchair udadewethu akwazi nokuphuma-ke around egcekeni athomele ilanga la akwazi nokuthi-ke ashawe umoya kuphinde-ke kube-ke ukubamba-ke okuya ngasethunjini ngoba njengoba echaza nje umama ukuthi isimo sinzima la njengoba ekhala nje ngamanzi ukuthi amanzi wakha le ngo-5 litre but-ke angeke sithi mhlawumbe sesicela-ke isandla nengalo yonke ngoba kahle kahle uyabona ukuthi bayabantu efuna ngabe banojojo nabo lapha ekhaya ukuthi angwazi-ke amanzi service delivery la ukuthi ngokomkhandlu ngabe mhlawumbe ayasaplayeka la kodwa ngilibonile ipayipi kuloya muzi umakhelwane ungena kuJojo laphana mayafika noma eney'nsuku ngalolo suku nakhona ayaphuma okusho ukuthi nani uma ningathola uJojo nila kungaba lula mani. sizakala kakhulu Yebo, ngiyakhuleka nje kakhulu ukubona bonke-ke abazothi babone udaba likadadewethu-ke bakwazi ukuthi bathinteke nama-hardware nje nosomabhizinisi bonke bala endaweni ukuthi nasi siga umuga ovela la ongajwayelekile osethusayo-ke ukuthi nani uma niseduze nithinteka nivele nizobona ukuthi-ke ikuphi-ke engingakwazi ukuthi nilule isandla ngakho kuleli gcekela lapha ekhaya. Dadewethu angazi noma kusekhona mhlawumbe ufisa ukusho ukuvala. Ngicela lona nje usizo ngikwazi ukululama nami ngibe right. Kusizakale nje nangakho konke osekubalile. Yebo mama. Yebo. Uma uye lapha eklinikhi esibhedlela eklinikhi abakwenza ifizo. Eklinikhi ngigcine ngasayi ngoba vele sekuyizinhlungu into engihluphayo. Sekuyikho nje lokhu nje amaphilisi. Okay. Nakho ukuthi phela sengaba nje. Yebo. Kanti futhi nokuya eklinikhi ukude kudingeka ukuthi kumele ngiqashe imoto uma ngiyakhona. Asikhoni ukuafoda lo mali yemoto futhi. Because ngabe kuthiwa ngiyele eklinikhi inhlungu.
Yebo, angikushayela umthetho namanje ngoba bengisho ukuthi lama ugula ungahamba ulibheke usizo noma ngabe-ke kodwa-ke ngathi mhlampe-ke awukunciphise nanokufuna nihambe abaprofethi labani bashoyo ngoba imali le oyinikwa uhulumeni ukuthi ninakekele ila khona echitheka khona. Uphinde ungalitholi futhi usizo. Uthola lokho ukuthi uthelwa njengamafutha uwashoyo la uphinde futhi ungasizakali yabo. Le mali le esuke isimoshekile ngopetrol kiwa lapho awulitholi usizo futhi ngayo imali kanti ingakwazi ukuthi yenze izidingo zakho lezo oyinikelwe uhulumeni. Yebo. Nami isikhathi ngigcine ngabe ngisazi ukuthi kahle kahle kumele ngenze njani angifuni ukuqamba amanga. Ngoba njengoba ngikade ngiye esibhedlela inkinga yami straight kuyona yona ingatholakali manje ngigcine ngabe ngisazi ukuthi kahle kahle kanti khona kuphi okuyikhona khona. Ikhona kuphi okuyikho noma kumele ngikwenze. Manje-ke ngifika angazi. Manje mama uhamba naso ngathi udadewenu noma mhlambe niyalingana niyalamana. Ngiyabona nami Nkosi yami. ngivele nje waphela umntana omncane 31 years. Eba mina ngina-70. Una 70 nama. Yena 31 years. Nkulunkulu siyacela nje ukuthi-ke asiveze umusa. Uma kukhona ke uNkulunkulu-ke asangamenzela udadewethu nomndeni lapha ekhaya. Siyacela nje ngiyabonga nje ukuthi-ke nami sesihambe safika lapha ekhaya ngosicelo seni. Asithembe ukuthi-ke mhlawumbe kukhona okuzovela okungenza mhlawumbe umehluko-ke lapha ekhaya nasempilweni kadadewethu. Yebo. South Africa nakho ukudaba besizele ngapha-ke leli gceke lapha ekhaya-ke usizi-ke lokugula ke ndodakazi wakhona lapha ekhaya-ke osekulesi simo asekusona sokuthi usevele nje waba nomzimba womuntu omdala kanti nje umncane dadewethu sasebusheni 31 years. But-ke ukugula sekumenza ukuthi-ke abe umuntu ongazuthi mdala. Siyalicela-ke usizo noma kephi lapha nikhona ngey'ndawo-ke kulaba abayothinteka bakwazi ukuthi-ke bamthinte-ke usisi bakwazi ukuthi-ke balule lokhu abangakwazi ukuthi balekele ngakho. Mina-ke Duduza kaMkhwanazi ngiphinde futhi ngimcela ukuthi ningakhohlwa ngiyacela ukuthi niye ngale niyongena kuleli page elithi-ke abantu bayagula ngoba-ke lezi zitori zabantu abaza ngezifo ezikanje sizozifaka khona. Lesi mhlampe ngingathi mhlampe esokugcina nisibona ngapha kaThuleni TV esilandelayo sesiyongena ngale. Bakhona-ke sibonge kwasebekhona already ngale sebesubscribe-ile asibakhohliwe sikhona nje iy'tori sayihambela ukuthi-ke siyayiqoqa zizoqala zibe zingena. South Africa-ke sicela nje ukuthi simukele umfethu-ke omakhelwane bakhona la kudadewethu-ke lo esizombona-ke onesimo sokuthi usevele umzimba wakhe wathatha isimo sokuba mdala kunaye ngokweminyaka kodwa yena ebemncane. Umfethu-ke uyena-ke ugogo kade esho ukuthi uyabasiza ngokubakhela namazi nokubalekelela. Namanje nje basifikile nje ukuze kacela yena umfethu womakhelwane yena ubafu ukuthi-ke azolekelela ukubamba udadewethu ukumletha emnyango aphinde futhi bambuyisele embhedeni. Sengithi ake sithole nje ngempela because siyazi abantu abaningi baye bangakholwa bacabanga ukuthi-ke kudlalwa igesho ukuthi-ke bona njengomakhelwane bayamazi udadewethu esesebusheni bakhe namanje ukuthi isimo esikanje bona bathini njengomakhelwane. Mnewethu kuyela bafa. Yebo ngiyaphila bhuti. Ngiyaphila mfaka bani? Ulihle wakwaNkunzi. Hayi mina bangizothuleleni mina. Yebo. Angazi uyamazi Thuleleni? Ake ngizwe ngawuthuleleni. Hayi uyena uhlelo namhlanje. Yebo uMkhwanazi. Hayi imini impela. Yebo. Angathi nakhele thina la. Hayi nathi sakhelene impela. Inkosi yethu impela la. Hayi impela siyabonga mnewethu. Bafo size lapha ekhaya mfethu. Ungathini wakho kuPaul odadewethu uyamazi la? Yebo ngiyamazi kakhulu sineyabe kuyintombi impela egcwele enhle nje. Yabona nje fika esezohlala nogogo esezohlala nomama wakhe nje ugogo la esuke eThekwini. Yebo. Uqinisile ugogo nje kwakuyintombi ekhuthele isebenza nje ihesha yonke le ndawo lena cleaner wasethola itoko emsebenzini lusha la khona indawo la eduze yabelungu. Enama restaurant. Hayi kwaqala lapho-ke ukugula kwakhe-ke.
Hhayi usegulile yena impela ngifuna ukuqamba amanga. Ushintshe isimo phambi kwena. Awushintshile kumbona nje isikhumba kwashintsha. Ekhala nanokuthi kwangathi khona into ehamba la kuyena like inyoka. Engathi like ilumba. Yebo. Hhayi yena ugulile impela. Into engiyibonayo mina enye nalaba abantu bamanga hhayi abamniki usizo mina into engiyibonayo labantu kuthiwa bayabona. Phela kusetshenzwa imali lapho mfethu, kusetshenzwa inyuka. Yabona nje futhi ngikhala nangale muntu bamgcweba amafutha. Yabona 300-3,000 solo wahamba nje. Uyococwa ngamafutha. Angibanga Kodwa usiza akatholanga. inhlobo wona amafutha uteli noma yini. Into njalo impela yabona ukuthi wagcina engasizakalanga emalini engaka. Hey bafethu yazi. Hayi nisegulile baba Mkhwanazi usegulile kakhulu. Hey yabona nje le. Angcono ukuthi nabantu bakubona lokhu yabona ekuhlungu lento kodwa asisho ukuthi yibo labantu bangaphandle kodwa nakho kunobungozi nakho lokho ngoba lento uyibona ukuthi ilumba kahle kahle. Yes iyathusa. Ayikholakali yikho nje ngisho ngithi abantu abaningi ezobathusa abacabanga ukuthi mhlawumbe kudlalwa ikeshi into zo AI yikho sithe asize nathi ukuze babone ukuthi into ereality lesikhuluma ngayo. Akona manga ngoba amafoni asenza imigilo ngane eminingi leyo. Ngana bebona ukuthi aphinde eqamba amanga amafoni. Yes yabona ukushintsha komuntu njengoba ngingaka nje sengavele ngishintshile ngithatha isimo sokuba umkhulu nje yabo. Ngingaka kumuntu ongaziyo osengibona ngabona impela uyagula but umuntu okude ngathi hayi kuyadlala. Kuyazenziswa benzela imali laba bantu. Kulukhuni mfethu Hayi kunzima la ekhaya bhuta ngifuna uqamba amanga baba Mkhwanazi kunzima kakhulu uyagula usine ugulile impela. Kuphinde kube kubi ke kuabantu abazithatha lokho kusabisayo. Yabona nje mfethu omunye umuntu nje ngasaba onganathi isibindi nje. Yeah. Kubuhlungu ngama ezophinde ke amosha imali kubantu abangamniki usizo. Yebo. Le mali ayinika uhulumeni ukuthi ayinakekele bese ngoba uthi ufuna ukuthola usizo yena uthi uyodlula phambili. Ngoba phela kubhekwa le nakuba prophet phela bakuyakhokhwa. Ngoba phela kuyimali nakhona aba prophet nabasebeze ngemali nawo. Kuyakhokhwa. Yabona nami ngiyakhumbula nje khona ngamaphelezela kudala 2016. Khona umprofeti wayethi ukhona uthi umprofeti wathi yebo owala eMtuba yabo. Futhi ke bangiqasheke ngemoto ukuthi angibadrivele ngibalethe labo. Hayi ngifike ngipakeke la bangeneke ufice nje impela kugcwele kulindiwe lapha ngoba kwaqalwa ngabo bona laba ngihlele emotweni bangene. Bathi bambona lo mprofeti yabo. Kuthiwa hayi abasuke eThekwini aqalwe ngabe yabo. Ngoba basheshe babuye ngihlelike emotweni la yabo. Siyalela nje red. Babuyeke after hour yabo. Babuye baphethe amanzi 5 liter. Asethandazele mabele. Bese bephetha ngazi yomafutha ngathi ibhodlela elincane lingaka elinamafutha nayagcotshwayo angithi yabo. Bangane emoto ngithi mina benzele lokhu bathi bezele lokhu angithi yabo. Malini? Hayi bayisho imali yabo ingaphezulu kale ikhokhosisi ukudrive eqashe imoto yale. Babekhiphe bona ke u15,000 yabo. Amanzi aba15,000 nalokho bangithi lento engayinuka. Uyayibona ukuthi cooking oil kodwa ke ogcogcozwe nani ne perfume yawe perfume le yabo cooking oil yabo. Because lento amabeyikhipha ngithi mawuyidla esikhumbeni ngithi nayo cooking oil lo ngithi yabo ufakwe nomuse ne perfume. Ne perfume kwathiwa nje iconje. Kuthiwa ke bayagcoba ke ngithi yabo uyageza kuseni bese yagcoba ke agcobe khona ebusweni yabo izovula ke inhlanhla yabo. Ngiyababuza ke ngithi mina bafethu from eThekwini njengoba niqashe mina nangilethe la. Imali ngiqashe ngayo plus 15,000 walamanzi kamfundi. Namanzi nje lawa ahluke phela amanzi alengangena esitolo ngiwathenge yabo. Ngiwabeke mina umkhuleko nje ngithandazela. But ke uma umqondo mfethu ngoba le bafethu yabona ukuthobela komqondo. Sibaningi sithobule izinto ezingafani esikholela kuzona yabo. Ngokwengqondo umuntu masebheke lapha ngeke kumjike futhi yabo. Omunye ubona lethu ukuthi hawo kanti la bekudlalwa ngami scam lesa ngithi yabo. Kodwa imali silahlekile. Siyambile imali ayibuyi angithi yabo. Mina nje into engifisa baba Mkhwanazi ukuthi asizakala usinenge ngempela baba Mkhwanazi. Njengoba dusho na ukuthi uzubala nomama labaphethe ibhedlela ukuthi bengayiswa kobani ezinye ibhedlela ezinkulu. Mhlawumbe khona umzamo abangamzama wona. Ikhona angibeke nje kanje njengoba sila South Africa ngifuna ngikusho netharali yabo. Ukuza kwethu nathi uzasikwazi ukuthi sibe namandla ukuthi size la sixhaswe udokotela uFajal oyi-homeopath practitioner. Olapha nje ngamakhambi esintu uthatha isihlahla lesi ubona kokota phela lesi angithi kwagaya amahlamvu nami impande zakhona
ziphume zibe yiphilisi noma mhlambe zibe-ke amanzi ukuthi uyiphuza ukuthi usuyiphuza isiyamanzi Isingamanzi. noma ifake ibe yi-T-Bags babizwa ngokuthi inkampani yabo-ke Indalo Enhle Herbs and Beyond. Oh ngiyayazi lo nkampani. Iyona impela-ke njengoba sila nje nisibona silana ngabo yabo. Yeah. But-ke abashongo ukuthi sithi khona isomlapha ngakho usisi ngoba bengeke baqamba amanga isimo bayasibona ukuthi isimo sinjani. Hayi sinzima kakhulu Ukuthi noma benawo lamaphilisi amakhambi abo but-ke abanayo into abathi hayi phathani lokhu sifuna mhlawumbe ukuyimakethe sikwazi ukureverse isimo sikasi sabuyela abe musha ngithi yabo. Ubani Nicodemus wathi ubani othi ngizalwe ngibe musha ngazi amakhulu ayacula kanti lamakhulu khona ingoma enjalo kuthiwa nje iBhayibheli lithi ngizalwa ngibe musha. But bakwazi ukuthi esandleni sabo bafake ephaketheni bathi nawo petrol hambani niyombona udadewethu ogulayo yabo ukuze akwazi ukuthi athole usizo. Yikho ngithi nje ngicela kwabezempilo mina basilekelele nabo ukuze bezokwazi ukuthi benze ucwaningo ngale condition kasisi ukuze izongena emabhukwini abo ukuthi South Africa sibe nesifo moke sokuqala uma sasikhona bazosisho sikwazi ukufundisa abantu ngaso ukuthi sekukhona isifo esinje. Kodwa nalolu enye indaba engithanda yayi nayo ubhuti lo uthi waseLimpopo ukuthi wambatha naye ingubo. Naye ngiyayithanda leyo ukuthi naye abonakale naye ubhuti mhlawumbe unalo ulwazi. Impela angithi-ke manje. Uqamba amanga umoya wami uyangiholela kulokho. Serious angisho kabi baba uMkhwanazi kodwa-ke unalo nawo ulwazi. Unalo ulwazi. Angikusoli angeke mina ngithi mhlawumbe ngingene la ngeqaleni mhlawumbe ngingene la ekhaya. Kade ngisebenza sengena la ekhaya. Mhlawumbe ngithole nangu usisi lo ngenza isibonelo nangu uMaZulu. Yeah. Ngithole nangu uMaZulu simbatha ingubo. Awu kuyahamba mhlawumbe kade agcina ungibatha umuntu nengubo. Kuyahamba. Sengiba nale nkinga engaka ngibona ngapha phambili sengathi kuyashintsha. Ngibona isikhumba siyashintsha. Yabona mnewethu. Iyakhuluma leyo nto. Mina sengaphila esimeni sokuthi ngempela baba uMkhwanazi. Sifamba sengaphila esimeni sokuthi ngiyabathanda bahle abantu besimame ngibabuka laphana. Mhlawumbe nabo ngithi yabo. But kodwa mase kufuneka ngithi ngithiwa kuyokwembatha. Hayi impela uNkulunkulu. Mhlawumbe sebazi bangibize mhlawumbe ngalabantu abashodisa siyibutho lelesilo ngithi yabo. Because izinto esengizibonile la zabantu betapa amakhekhe babuye sebevuvukele betelwe izinyosi abayifice lapha emgedeni. Alami ngikhuluma ngoba bakhona engibazi yaba kanjalo-ke. Yabo izimo ezenza ukuthi nami ngibone ukuthi yabona ngisathembi lutho. Ikakhulukazi-ke futhi izwe lethu njengoba nje kugcwele abantu bakwamanye amazwe abafethu. Asithi siyabacwasa kodwa. Yes yabo. Uma kugange abethu nabo ngale bakhona abagangile. Izinto sesizibonile lezi zikhulunywa amalumbo. Siyazibona phela ayizikhona mfethu ukuthi phela ngoba nakho ngokwezempilo bona baye bakhole kokunye kuma scientific ngithi yabo bangakhola ngokwethu. Ezibhedlela. Ukuthakatha kukhona bafethu mina ngithi nosisi kumanje usesibhedlela. Kukhona ukuthakatha baba. Nangu lo obe nenkinga yokuthi uphuma iminenge ngaphansi. Yo. Ungena esibhedlela izolo. Nansi ivoice note yakhe mhlawumbe ngabe sengathi-ke abantu sebazi ukuthi inganekwane ngifuna ukuzizwa ukuthi wenziwe lo muntu ilungu uphuma umneke ngaphansi. Okhala ngokuthi naye kunothandiweyo wakhe wamenza lokho. Nansi ivoice note. Usuke ethi uyakulaya omunye umuntu manje nithandana othandweni mase nihlukana. Nansi ivoice note kasisi. Sawubona babuthulanethe. Ukhuluma nobaba lo. Uyamuzwa uyakhala lo sisi. Ngiyayitshela ukuthi usesibhedlela. Ngingena namhlanje ekuseni. Ngivele nomboya. Athi ngivele ngahlekisa nasendlini. Bangangichazelile ukuthi ngoba manje bangishaya ekhanda seyimane care abafethi. So ngivele ngahlekisa. Ngivele nomboya ngivele bangilalisa ngila esibhedlela ngila eThekwini Hospital. Abahlalisize likhulekise bamtholelele. Likhulekise kusema. Ngiphumile esibhedlela. Inkinga esibhekana nazo ekathuleleni. Yikho-ke njengoba ngithi yabona manje basesibhedlela. eThekwini. But nabo they will never address the issue ukuthi kuphuma iminenge ngaphansi. Of which nakubona kungazo mhlawumbe inganekwane but into ekhona. Not iminenge kuphela nanezimpethu. Ziphuma ngaphansi ke. Ihlathamisa umzimba lento. So ke asazi kodokotela ukuthi ba-interpret abathini lokho. Yikho ngithi nje mina angikhathali noma ngafunda ubodokotela phezulu kwabanye odokotela but i-scientist yase-Afrika yama-witchcraft
nithini abathakathi abakhunkula yemithi yayivele ikhona ngisho kudala emandulo kudala yabo kunabantu abakwazi ukuthi badumise izulu bashaya abantu ngezulu bashaya abantu ngezithroke bese yabo but mawuza ngapha encwadini yabo yokufunda ke bazo-interpreta ngenye indlela ngithi yabo but nabo maba abantu abamnyama befundile sebehleleza behlelezona bayazi ukuthi lesikhuluma ngayo ikhona ngala yebo but ukuthi incwadi zabo neziqu zabo phela zithi ke abavale lo mnyango bakhoyele kulo yikho ngithi kudadewethu ke naye ke nawe mfethu njengoba usho ukuthi ke insizwa le yaselisuthu ayingarula off yabo hayi impela nami hayi ngisho njalo impela hayi ngiyakhala nangaye angisho ukuthi uyena nje kodwa sengisho ukuthi naye uma kuwumuntu ophilayo mfethu uma kuwumuntu ophilayo ngempela ngoba sesahamba nabantu abangasekho emhlabeni bakhona ba-exista bakhona sihamba nabo lo mhlaba but ngihlale nawe kanje kanti angazi ukuthi sengihleli yabo hayi khona iyavuka le moya babe khona abantu yabo hayi khona ikhona into enjalo-ke impela ayikhona impela asithembe ukuthi ukhona umfowethu uyaphila uma ngabe kuwukuthi ngempela uyena okwenza kanje noma wenziwa akavele phela nabamaziyo nabasenecontact naye umshilo dadewethu igama owayesebenza la kuthiwa uNomuzi Stenge esebenza la eSenlusha yes siyacela ukuthi avele uthi igama lakhe angisalizwa kahle kodwa nje ushilo dadewethu angisazi nami kona libheke ngapha uma kuwumuntu kodwa ophilayo ngoba ayi bafethu kunzima ngeke ngithini hayi bona bayenza abantu bangaphandle lemkhulungano weshow njengoma isister nje lo ivusi nothi yakhe ngizwa lokuphuma imneke ngezansi into engiyaziyo kubantu baseNigeria ngiyaxoxa ukubeka kanjalo bebekwenza lokho kulamantombazane ama-2000 lawathanda imali sothi udlala nomuntu yabona nje yikho nje asindlela umona bodadewethu ngoba nakho singenamali nami ke ngisho kanjalo komani niqaphe bodadewethu ngoba nizosala nathi kade ngiyala nje umshana wami nje namla ngoba ngikhuluma nje ufuna noma ngoba ngikhuluma nje ayibone lento ayizwe kade ngimyala ngimtshela ngabe lokhu uthanda izinto ufica into esi-right ufica umuntu esenemoto e-right awuyazi lento ethi qhamukabi niyosala nathi basenkingeni yabo sethi kani ukuthanda abantu bangaphandle nje mchazela abantu abananayo enibona umuntu enayo yonke into nani izinsizwa anogawula nibheke esikhathini samanje ya khona kunjalo impela washo umfo kadikadika iphofa lathi anogawula nibheke ngoba kubi cha mfethu mnewethu asibonge nje mfethu nesike sakho njengomakhelwane kuthiwa athanda komakhelwane akho njengoba usithanda wena lisho njalo impela iBhayibheli angibonga umsa wakho nje mfethu uqhubeka usibonga iqiniso leni njengothuleleni yebo baba yabo uthi nivele nje la ekhaya sinizobona usinene ogogo ayisimo sibi lana ngiyabonga nje kakhulu nanokuthi phela funa nawe kusasa nami kuyoba ngami lana nangengane into ungayibuki kude into ibukele nakuwe eduze njengokufa baba Mkhwanazi sonke lengubo sempatho ngajabula bona kushona kamakhelwane kodwa kusasa litende lithi malisuka lapha olazi leyo mali number 1 eshaya khona baba Mkhwanazi ubona ngathi la kusahamba kahle impilo njalo alikaze lingaphumi ngolesihlanu kuthiwe nje akushonanga umuntu hayi lisuke lizophuma yebo baba ukuthi liyo makephi ke suke singazi manje noma makhelwane ubuyela umuntu egula kuba ngathi uyajabula lonto ayikho right no mfethu asibonge nomsa wakhe asibonge hayi kubonga mina baba Mkhwanazi ne-team yakhe akathuleleni yebo hawu uNkulunkulu wami awushembe muhle ngiyaphiwa Nkosi yami isivuna phela baba Mkhwanazi kodwa phela ngiyabuswa la hawu shembe kamthane emntomba awugogo uzojabula kodwa phela ngaka ezweni lakithi sileke la ihlahle ku3 niyabona ezweni lakithi bukani ezweni lakithi linothe kanjani bukani nothile la uyabona eThekwini khona abantu abawudetha lapha eDurban North ePick n Pay High yabo uthenso ngaka bathi 350 voluka lonto idayisela belungu la eSenlusha kanjalo phela nabo bami lapha ePick n Pay High phela abantu zabelungu nathi bukani nje ezweni lakithi hawu kuyabuswa ke lana ugcwele zonke izihlahla lezi hayi ngeke indaba ezitha ngiyabuya ngeke awubuye mfana azongisikela inxiwa ngeke indaba ezitha ngiyakhona amasayitha khona la khona ubanana lana baba Mkhwanazi kuvuma ubanana la kuvuma umoba ayikho into engavumi nami ngibe nanolwandle lana abafazi ngapha nangapha mina ke Mduduza Mkhwanazi egameni lenhlangano ithuleleni kanye neteam yonke ngaphansi kwesihloko sithi abantu bayagula ngiyabonga nisale kahle emakhaya